Namhlanje kwi-News Avenue sivakashelwe isivakashi esibaluleke ngendlela emangalisayo. Uphuze Ekhemisi umfoka Mnyandu sinaye la e-studio sokhuluma naye. Igama uSizwe Plus siyakwemukela kwi-podcast yethu egijima kakhulu i-News Avenue. Angibingelele Gedeza. Ngiyabingelela Plus. Kwaze kwayintokozo ukuthi sibe nawe namhlanje. Ngiyathokoza kakhulu nami ukuthi ngithola isimeme esivela kuwena Baba Plus. Ayikho into engichazela ukuthi sike sayadlula nje siyomema ngokukhethekile uGedeza sa-driver sale phansi elovu samthola wathembisa ukuthi uzoba khona la namhlanje ugcine esigcinile leso sithembiso. Kuyathokozisa ukuthi ama-artist amanye ayakwazi ukugcina iy'thembiso asuke ey'thembisile Gedeza. Mntaka Plus kufanele kube njalo ngoba nani nosizo kuthina nisiveze kubantu ukuthi bangathi sesashona kanti sisaphila. Kanti nisaphila Gedeza ngoba sekungene intsha eningi kulolu hlobo lomculo lamaskandi. Nisekhona nje Gedeza nisabaleka nje ngoba manje ngiyakizwa abantu bengihlangana nabo bakhulume ngabanye abantu obuJoliso, oMafikizolo, oSminofu. Angisezwe ukuthi kubalwe abantu abanjengo Phuze Ekhemisi, ohashe elimhlophe, omfikiseli bagubale. Kwenzakalani Gedeza? Hayi asazi kusho ukuthi phela nabo baphushwa wontanga yabo nathi sasiphushwa wontanga yethu. Esingakubonga nje ukuthi nje kona siyaqhama ngaleso sikhathi. Ngoba phela umusic unezikhathi zawo nokushintsha kwawo kodwa ukuthini Gedeza sesiphelile. Umusic asipheli isikhathi sawo. Ngicabanga ukuthi kuseyinto yesikhashana le. Into ezobuyidlule. Into ezobuyidlula. But nisesekhona nje emsakazweni, nisadlala emsakazweni, nisaphuma emaphepheni, nisaphuma. Emsakazweni akusekho strong nje kwale kwashona uBhodloza akusekho njengakuqala. Kodwa ngeke ngizwe ukuthi bayasidlala. Yize kungasefani nasekuqaleni. Kodwa ke nje ke imisebenzi cha siyayithola leyo ama-festival kodwa futhi anayo into eyashaya kakhulu mhlawumbe Gedeza akukho ukuthi because isikhathi sishintshile manje mhlawumbe umaskandi wangesikhathi sini sekunomehluko nesikhathi samanje nalowo mehluko Gedeza. Umehluko engawusho uzobona ukuthi izikhathi zethu bungeke udume ungakwazi ukudlala isiginci manje mawukwazi ukuhlabelela usuvumeleke ukuthi hawu uyawushaya umaskandi oqale kwakubhalansa ushaya intambo uhlabelela futhi kodwa manje sezibongwa na umuntu ongayishaya engabanjwa uyena uyabo manje wawungeke ukuthi wayibamba wena intambo zibe ibanjwe omunye umuntu sekukhona kakhulu lento abathi ukumayima umuntu ayimayimele pretend as if uyasidlala isiginci kanti akadlali akangena naso noma engasazi ngoba ngeke uzothi awusithulisa isithi awudlala yabo kuqala bebengakusho lokho kuqala abalandeli bakudala bebe nenkani kabe bebethi awuyishaye wena ke manje kodwa nina niyahambisana umyalezo enukhiphe ingomeni zinu uyahambisana nesikhathi samanje. Hayi singeke ingoma Baba Plus kuya nokuthi uyiqambe kanjani iye ngoba ngingathothi iyahambisana nesikhathi samanje mawuyishaye kahle mawuyishaye ngendlela ebhimbekayo ngeke izihambisane ingasebenzekanga kahle nasestudio ngoba phela into ebalekile imessage ngeke ukuthi sonke siwobaqala sosocanga abatakwethu uthanda kuphela ufuna nemiyalezo esidlulisa kubantu ikhulume abantu bafunde okuningi ngathi thina njengamaciko ngoba bona abakwazi ukuthi babone izinto esizibonayo thina. Ngiyayibona lento Gedeza because isikhathi esiningi nina nazalwa kakhulu ngesikhathi sobandlululo so umyalezo wawumkhulu awukhuluma ngendaba zokubuyisizwe nokungaphatheki kahle ngokwempilo yabantu manje laba manje abayazi lento abayazi ubandlululo sesigijima uthando la ama-2000 yacabalazi ubandlululo so manje nina nashaya ingoma njalo nje ikhona imbizo yayihlupha ke impela imbizo ke ngoba yayisithathela lokho singenako kwakuthi lokho nathi sikuzama ematohweni akubelungu afika siphuce kona amakhosi ayifuna la imali ngoba nawe eqinezelekile nawo abuye nawo zoqinezela thina nathi sibuye soqinezela abafazi bethu so isishintshile kodwa leyo nto ayisekho manje
amakhosi ase-right Hayi, awasacindezeli nini ayazi ukuthi angithi ayahola njengamanje ngathi amakhosi nami akaholelwe enkantolo kanti uhulumeni ngampela uzovele kuqondane awaholele ayazi ukuthi abantu abanalutho imbiza yazi Keteza omunye umuntu uyayibuza ukuthi manje uphuza ikhemisi ubani ngicabanga ukuthi ngisebenza nami ne-youth mina ngazi kahle-ke mina ngazi iphuma and kuze kube imanje azoyibuza ukuthi beyishaya uGedeza konje yayithini imbizo mhlawumbe uGedeza bokungathi nje kancane so that sizokhumbula ukuthi sikhuluma nobani yayithi lo mhlaba uyathenga ungabona ihleli ibona lo mhlaba uyathenga ungabona ihleli ibona njalo ngonyaka sikhokha imali yamasimendo nene njalo ngonyaka sikhokha imali yamasimendo nene lo mhlaba uyathenga ungabona ihleli ibona bese ngiqala ke njalo njena khona imbizo hlala sibizo emakhosini ngangingalo ngangicomplain nithi sithathaphi bani nithi sithathaphi chaza kakhulu lokho makayithanda kakhulu ngathi azagcina kuxabanisa lo hulumeni kodwa ya ngithi nami ngangithi ngikhulumela abantu bakithi ababengenalutho hayi ngoba ngangilwa nami ngoba nawo amanye amakhosi ayedlala ejabulele ithanda ngoba amanye ungathothi engayibizi lezi imbizo zayibizwa induna zikhokhisa abantu amakhosi engazi yabo uthothi induna esigodini esithile ibiza imbizo engayisi imali enkosini imbizo yasiza nayo ngoba amakhosi ayigcina selandela ukuthi leyo mbizo lobo 5 rand basuke beyapi yabo ayino iyazwakala Keteza yayibeka konje yipi futhi wayishaya kwayinoni wonke umuntu wahlanya ngayo Keteza eyamakhansela eziningi ngoba amagolide phela amaningi baba Plus ngoba inja yami nayo yashaya ama platinum izwa Thuthuki nalo lashaya ama platinum u49 nawo washaya ama platinum ileke yangithatha noNdunankulu naye yaba nama platinum ile uNdunankulu umtshalo amakhansela ngoba ngangabizi ikhansela leqembu ngangithi ohulumeni basekhaya abahulumeni bamakhansela ngeke sibavotele ngoba intuthuko ihlala igqozo kuye emakhaya noma kuthiwa sivotile kubone kusayifanela yabo kodwa usukhona umehluko manje Keteza awusukhona impela ke manje so Keteza uyaya nje ukhethweni kwaphela khona manje sikhuluma ngokhetho angaze ngavoti Plus awungabe ngisiphukuphuma ngase ngavoti usho kanje awungeke ngavoti mina nango 94 ngasuka eGoli ngizovota la leThekwini ngisukela nje ukuyovota ngagibela ilokhu kwasanje ngeitimela Keteza lo mculo owushayayo angicabanga ukuthi usukhambise amazwe wonke umhlaba wonke yes abantu bayawuthanda lo music owushayayo bayawuthanda kakhulu kanti bayathanda kakhulu nestage ngoba amazwe nje sengihambile ayi maningi ngaqala eCanada bathanda nokugida ngo95 yes oyibale waqala eCanada ngaqala eCanada ngo95 ngaphinda futhi ngawo95 ngaye eThailand sasuka lapha sathi Sweden nombongeni ngam sathi Finland sathi Denmark sashiyana futhi lapho sathi mina ngadlulisola eFrance nase eBelgium ungaphansi kwawo uGalo ama international ngisebenza kakhulu neGalo iGalo nje yona engihambe kakhulu ku international ngoba iFrance ngicela sengihambe 7 times khona eParis nje iyodwa njalo lapha eFrance njalo ngonyaka kune festival ekade bakhona ya ebethiwa iMandela Festival yangale eFrance bungasala ngicabanga ukuthi kunye ngisala kodwa nje usebenza kakhulu noLinda Bukhosini futhi we players awusisi wami phela lo usisi wami lo usisi wami nomkhonyana wakhe lo uTembe nabo bake bangise futhi eFrance ngicabanga ukuthi umuntu ekhaya oyezwa ukuthi sikhuluma nobani besithi sikhuluma nale ngqalabutho siyamcelebrate uphuze ekhemisi esaphila asifuni ukumkhumbula ngoba lakhe sedlulile emhlabeni kuyathokozisa ukuthi sihleli nawe ngempela uphuze ekhemisi kahle ngiyife wena oyinkosi kumina Plus umlandeli wakho omkhulu kusukela kudala ngazi kahle kusukela kudala wazi wayophatha kwisolezo siloko sayabambana nje asitshaka salele siba akaze kushintshe ngiyabonga kakhulu no kuyathokozisa phuze ekhemisi but isimo sempilo sinjani njengamanje
Mfuthu siyaqhubeka. Ngiyabona uhamba nangokhonkolo kwenze njani? Ngalimala estage la namanje ade ngishaya ugwinje bengihambe ngidlala nawo nje stage. Kodwa nje ngiyabonga kakhulu i-festival yasogwini leyo yaqala. Angikaze ngingabizwa khona. So uyabakhuthaza abahleli memcimbi ukuthi banikhumbule. Ngiyabonga kakhulu ngiyabakhuthaza ngoba sizophila ngani. Ngoba phela akekho umlungu ozosiqasha manje. Sekulate. Hawo. Angathi umlungu nali ibhadi lami. Yile mesa ngwena. Ibhokisi. Yeah. So nje iyaqhubeka kodwa impilo yize kunjalo Gedeza. Hayi iyaqhubeka. Iyaqhubeka yona impilo. Yize phela thina Blose saba nenqwaba yabantwana izingane nje kuthina zabaningi kulezi ayikhathi ngoba. Naningenwe yini? Angithi nje emakhaya prevent. Kuthiwa kuzoshiswa impepha. Ayikho lento okuhlela umndeni sidinga ingane ezi4. Kuthi ufuna ukuganga umakoti. Angabonakala kade yoganga. So vele kube umshawushisi. Cha nini efuna niyicontrol nina kodwa hayi ukuthi enahambe athi uhlela umndeni. Zingaki ingane Gedeza? Hayi ngeke ngibatshela abantu. Hayi. Zingaki zona? Hayi bakhona. Abazukulu nje abaningi kakhulu nabo. Kodwa nje ngithi ngithanda nonke abantu abami. Akekho ngimthanda ukuhlula omunye. Uke waphatheka kabi kakhulu Gedeza ngiyakhumbula eminyakeni emibili emithathu edlule. La kudlula khona indodana yakho. Lo washayiswa imoto lesplot. Washayiswa imoto. Ngibonga nje kakhulu uxhase ngalithola kubantu bakithi ngoba umngcwabo wakhe kwakungathi ngcwatsha umuntu kade sedumile kanti wengaziwa wesafunda le Evercity. Ngibonge nabakhona. Kodwa wayengena emculweni. Besidlala naye baya acteke into etolini. Bebuya act etolini yize engavange athola isitolo azoqhama kusona. Yeah. Ngiyakhumbula Gedeza futhi kunomlando onzima. La owazi wagcina ususoleka ukuthi wena wathatha impilo yapho. Suka ngambona bangihlangela lapho. Kusho ukuthi ngangaba mina ngiyunawo nje ukuphusha imoto ngiginqa imoto nabantu. So manje ngicabanga ukuthi kwakhona ukhetha umfowethu. Lo wasoleka ukuthi wabugudlula. Weblose yazi imoto mayenza ingozi. Yeah. Ngeke uzibamba ukuthi izolimaza abantu phakathi ngoba nami kube ngangikhona mhlambe nami ngabe umphefumulo lo ngangikekho ngisho akuyona leyo moto ngoba caca umshaya ngezulu ngithatha phezulu kuba uyazi ngithatha phezulu into enzima kangaka ngeke wazi na kwaphinda futhi sathi kuza kwethu kade sisebenza nayo uKhumalo wavelela ukugula lapho umuntu wabonakala nje ukuthi ngathi umbuleli kwathi mina ngimbula ngoba ngisoleka Gedeza ukuthi uyathakatha ke sibe nje sivele sibe clear ngalo kuyikona phela lokho umuntu emethi nje ubulela umuntu bekusola kahle Gedeza ububi mawumumbi nje ngenzeka kuthiwa hayi noma kufa umuntu nje yazi yakukhumbula ukuthi kwesinye isikhathi yabona bomnyama endaweni umnyama or mhlawumbe ulo mama omnyama noma uyiphumethiwa nangu lo vele kuthiwa nangu umuntu othakathayo endaweni so leli bala lethu alili hayi mina angiwazi umuthi kodwa ngiyayibiza inyanga yazi umuthi izongibethelela ekhaya lokho ngeke ukufihla lokho but ukuthi mina ngithi ngizokwazi ukuyumba angikwazi ngicela ngiyawudlula noma ngiwazi ukuthi umuthi lo ngeke ngazi ukuthi wenzani utshela Gedeza isolo sakho ukuthi yabusa uyibizile lenyaka izobethela babuko bakhelwane ukuthi kwenziwani kaGedeza uGedeza ngathi uyaloya hayi akekho umuntu ongabetheli akekho umuntu ongabethela emzini wakhe mina nje ngibethelelwa nje umuntu futhi umuntu nje engeke ngamfihla ngoba umuntu ebefika ezocela usize kuyena ngithi mina ngeke ngisize lapha mina ngoba sibani ba yazi ngikhumbuza lempilo kakhulu biyenzeke emalokishini uthola ukuthi yenzeke yabo mhlambe njalo ngabo 5 down yes phuma umama wakhona ahambe echela right round usuke ngathakathi kodwa ngoba usuke echela emzini wakhe angithi
njengoba sabantu nje kunemoya emibi uthi wena uhleli kahle ekhaya angeke ukutshele hey wemakhelwane naku sekungene isilwane lendlini sesenza ukuthi nje sikugula ingane kanje naye ubamba leyo nto ayinikezwe umuntu lo acele kuyena usizo acela omunye wakwathi mina Blos wathi hayi thatha ushibhoshi nehlabathi lasolwandle wathi no sawutomali kukhona into lokufika nje kwenye fa inhlabathi engiphezulu kwendlu ngihlale ngithi ngiyabheka akukho lutho akukho umuntu futhi nomini ngathi ngiyamxoxela omnye umuntu wathi hayi khona isilwane esigangana wangitshela lethu uthi amthatha into ushibhoshi noma nehlabathi lolwandle ushove ndawonye lento nosawoti ngayenza leyo nto ngathola ukuphumula ngitshela umuntu nje ngitshela kanje ukuthi izoxazululeka le kodwa lethu izobaleka le kunesilwane esigangana yabo ngoshibhoshi nje kodwa leyo nto yangisiza namanje lowo muntu angeke ngimkhohle ngoba wangisiza entweni engangazi ukuthi ngizokwenza njani hawo siyalithindela uludaba ngoba khona isikhathi la kuba khona ukuthi uphuza mfana ke ibize ngophuza mfana ngoba phela lo bhontshoza babebiza kanjalo kwathiwa uyena ubulala umfowabo kwathiwa futhi ubulala umngani wakho umngani wamanje siphila naye isidi isikhathi kanti yazi futhi into eyingozi weBlos umuntu ohlala unaye ndawonye uhlala number 9 ndawonye abantu benibona naye ndawonye mase edlule emhlabeni kuye bathi usale kanjani wena ngeke sife kanye kanye bagcina bethu uthwele hayi nomunye awuthwalile wena Getseza hawe babu kabe kade ngafa ukuthwala phela kuyona into ekudlala ukuthwala kuyigazi cha phela nje abunemali nje phela anginamali ukuthi uthwalile hayi anginamali babu Blos anginalutho mfowethu anginalutho yazi nje mangase ngikutshele nje into eyiqiniso mina ukukhuleka nje kuphela umuntu angaze abona ngathi nginemali kanti nje akuluzweli usizi ngoba aveli noma ngathi ngithi ngiyaqhuma ngenzani mawungekho umsebenzi akukho manje ngeke imali ayikho kodwa nje ngeke ngizonda umuntu kodwa Getseza mina besifika kwakho hayi ngiphenduka umcimbi Getseza kade ngingahleli ngivakashele nje kanti suke sijabulela ngithi mina yeke akithi ke empilweni kuyaye kube nalento eyayibe khona uthi hayi no angihambe ngiyobheka uGetseza nami ngike ngijabulise kabi ngibona umkhaya bami beqhamuka ngoba ngithi ngiyafika kuGetseza kuphithizwe umuntu ngabanzakalani asikho isiphuzo esingaphumi Getseza ngoba ukuthi mina ngigcine kakhulu emanzini mawuthi uyasifuna phela funa sikulandele ngoba uze ngokujabula kube sengathi uGetseza orithi sihleli nophuze ekhemisi umfoka Mnyando washaya ingoma yamisa umhlaba wonke ayithi imbizo awayishaya nezinye inja nezinye ikhansela kodwa hayi imbizo ngisayizona namanje hayi namanje isasebenza ngibonga kakhulu nje mntaka Blos nakubantu abayisupporta ngoba iyona yasenza ukuthi sithole imizi namakhosikazi sikwazi ukukhulisa nezingane ngoba neza nje usuwabuye eGoli eGoli ngabuya ngo-2000 ngabuya ngo-90 2007 2006 yes uzozinza nje Umtshele Getseza lo mculo wabantu abasha ke manje la kuMaskandi because uMaskandi ubonakala udla ubhedu angeke yona uhamba phambili uhamba phambili uMaskandi kuyo yonke imiculo uhamba phambili manje ngiyaye ngiyibuza ukuthi nina enanicula lo wangalesa sikhathi yes ithini ukuphawula kwenu kuthini ukuphawula kwenu ngalomculo wabantu abafana noMthandeni oKhuzani oSminovo oMafikizolo oMjoliso baningi hayi uright niyawuseka siyawuseka ngoba nawo unesithuba sawo bathuba nokungcofana okuningi kodwa yiloko ke thina izikhathi zenu bengekho kwakuthina kwakumancoko nje okudlala nanokuthi ke phela ngeke umngcofe umuntu osebenzisana naye kusuke ngcofana nje bathi bona baya business ngoba abanye babu uthola abaxabene kodwa kubantu kuba ngathi baxabene kusho ukuthi abantu basupporta into abantu abaxabanayo mangibheka ngoba ufuna mawuthi uyabhekisisa ngoba lento iyaqala komgqumeni nomtshengiseni yaqala nje lapho baba nabalandeli ke ngokungezwayo
Sakuba akukho lula ngoba usukungazi ukuthi into iqalephi. Umuntu wayebakhuza uBhodloza. Owenelungelo ngoba umsakazi uyena onelungelo ophethe lolo hlelo ukuthi hayi madoda angikhululeki mase ninenza kanje ngoba mase nilwa phela nikhathaba njengoba nezimpi zombango nje umuntu owayeqeda izimpi zombango emakhaya uye uBhodloza. Ngomthetho uhlelo lasigiya ngengoma khona uhlelo lokuthiwa uzibambe egoso. Wezo ilali izoshalo lahlelo kube alivange ligcile ezintweni ezimpini zombango ngoba ingoma nomaskandi uyaphambili nje ingoma la elapha phambili kodwa nje kube ingoma baqoqana abahlangana njengomaskandi ngabe iwona ingoma ephambili ngoba sizombonga kakhulu uBhodloza ngegalelo lakhe ngoba ngikukhumbula insizwa bezehla isuka eGoli zazazi bekuDisemba ukuthi ziyobambana emakhaya yes uBhodloza walishumayela levangeli ukuthi akuyona into enhle siyamncoma kakhulu akuyodla ukhisimusi kungayi kokuchitheka igazi and futhi nomuntu onjengongizwe ungizwe Mchunu ngiyakhumbula angazi noma wayesesekhona wayesesekhona ekhosini ezama ukudambisa impi eyayisiqhamuka phakathi koka Thokozani Langa noMtshengiseni ngiyakhumbula ke kodwa ke wazama eyake yathanda ukuba nzima plus eyathokozani noBhekumuzi ngiyayikhumbula kaThokozani noBhekumuzi kwazobe yaBhekumuzi noMayokathi khona umaskandi kwakuthiwa uMayokathi futhi kanti lo uyagawula yini lo Mayokathi lo fikile hayi khona uMayokathi wangampela kade nosengibuza lo ukuthi uyagawula yini ugawula vele uMayokathi okade kusho ukuthi ngabe ugawula igama umculo awufani igama nje singathi warigawula kodwa phela usashona vele uMayokathi ukube kuseyilezi ayikhathi bengingaba inkampani kaMayokathi ekade izoklema igama umfana sebenzele lo amayokathi osashona no yazakala sahleli noPhuze Chemist Mnyando la News Avenue igama uSizwe Plus sehleli kamnandi noPhuze Chemist sixoxa ngalokho nalokho okuthinta impilo sesizwile into eyiningi uke wahamba amazwe omhlaba phesheya jabulisa abantu ngandima yomculo umncoma kakhulu uBhodloza Nzimande empilweni yakhe ukuthi wabamba elikhulu ichaza uBhodloza ke umsakazo ukhozi osimazi ngosigiya ngengoma sikhuluma ngosigiya ngengoma nje kwazale koTshatha kwazale kongizwe nomshinga ubalibamba lelo camu ehlele noBheka Mchunu ingenxa yakho uBhodloza I think sesinabantu besifazane futhi uzimdola one of the people abalishayela kamnandi lo lahlelo njengamanje kunenye intokazi abayibiza ngobingelela nayo futhi khona eyobhambisana nalensizwa leyasekhulu uhambisana nayo bayibambile futhi nabo kamnandi out of uBhodloza bayibambe kamnandi uvuyisizwe kumsakazo omdala omdala nje ke ukuthi nje bengenazo inhlelo kade bemnika zona ezi strong kodwa nje bevele strong wena khona ngimazi kuJoseph nade khona lo khosini wafika wabuya wahamba ukuthi nje akavanga athola ishansi kodwa ubekhona nje ngiyamkhumbula nje esebenzele eOakland Park eGoli kodwa nje yena hayi umsakazo strong ake siye ngasemaphethelweni Gedeza ngifuna ukuchecka uGedeza behleli ekhaya uthanda kuphi ukudla uthanda ukudla kwesipuni noma uthanda ukudla ema-restaurant hayi ngithanda ukudla kwesipuni unkosikazi kwankosikazi unkosikazi wami futhi uyalishaya ibhodo unkosikazi ubungabuya uthini Gedeza usaphatha liphi team lebhola iPilot Bhakabhaka ukuthi ngihlale kakhulu eOrlando ngihlale kakhulu yabona iOrlando bengihlala ngase eBhazaBhaza khona isitolo ekuthiwa iBhazaBhaza emva kwePlus Station bekuthi makuwine angithi iships ngaphesheya ePhefeni la ePhefeni ya mina ke Soweto ngiyazi yonke ngoba bengiqala emzimhlophe lapha ngihamba ngenyanga ngidlule ePhumlo ngiyoshona ePhefeni kakhulu ngingaqakekile ngishayela isigqingi nje ngihamba kujaji wesitimela akithi ujaji wesitimela unamsini isitimela kuphela kodwa sidlule kodwa mangifuna ukuyihambela nje kahle ngaba kujaji wesitimela ngoze ngiyoshona mhlambe zola angihlushwe umuntu uqhubha isigqingi nje
ngithule maze kube isitimela sinomsindo kodwa sidlule ngiphinde ngiyibambe Shaya isidingo isikini. sami bambe indlela. So imuphi music owuthandayo kakhulu mhlambe ngaphandle kwamaskandi? Bengithanda kakhulu umbhaqanga namanje umbhaqanga ngisawuthanda. Nesicathamiya ke ekweminye imiculo ke ngiyayithanda ngoba kushiyana ingoma kweminye imiculo kodwa nje umculo nje engingabhaleki nje mangidlala wona noma ngathi wakudlala ziphi ingoma. Umbhaqanga nesicathamiya nawo kumaskandi. So Gedeza kunento eziningi ezikhulunywa njengamanje ezikhulunywa abantu. Ngifuna nje ukuzwa uvo lwakho. Kunalento yemvunulo Gedeza ekhulunywa ngayo. Engicabanga ukuthi nina nisebenzisa kakhulu kumaskandi. Yes. Iqoka umuntu onjani imvunulo? Mina engingakusho igqoka umuntu oyithengile kulo idayisayo. Akekho engamgxeka ukuthi uyiqokeleni ngoba uyithenge ngemali yakhe. Sengisho ngokweyimiso ke Gedeza ngoba ezinye izinto ziyalandela nawa ke manje abobulili obufanayo bagqoke imvunulo lithino lakho la. Mhlambe kufana begqoka amakhosi. Ngeke baba Blose ngikusho ngigxeke umuntu. Ngingathi nje umuntu oyithengile yena umethanda ukuyigqoka akacabanga leso sithunzi esikhalelwa abantu ukuthi hayi kodwa ozakwethu abafowethu engiphila nabo bathi mangigqoka kanje ngirongo la nara kodwa ukuthi mina ngithi umuntu urongo emegqoka kanjena ngeke ngikusho lokho ngane kababa. So bohamba ngebhanoyi Gedeza. Yes. Ulabantu babo business class ohlala kwe-economy. Mina nje mfuthu ngiyahlala nakuyo business class kuya nokuthi leyo nkampani esuke ngibezile. Hayi ngisho bohamba ngemali yakho nje Gedeza. Hayi mina angikhethi mina baba. Ngibuka nje ithikithi mangabe su3 nezingane zami ukuthi sohlala kanjani ngokuphela nje ngifuna sihlale ndawonye. Singahlukani ngezihlalo kodwa ukuthi first class into hayi mangifike lapha vele is 45 minutes sonke. Noma ngathi uhleli ku first class noma uhleli lapha kodwa nje siyofika kanye lesiyakhona. So Gedeza ngitshela mhlambe sesivala nje abantu bazi ukuthi uGedeza okwamanje ubhizi ngani wenzani and uGedeza utholakala kanjani kubantu abasafisa ukumbhuka? Mntaka baba nje ifoni yami ayishintshi. Ithini Gedeza? Ithi 083 ithi 083 3685 776. Oyiphinde Gedeza? 083 3685 776. Ingena kumina ekhukhwini. Njengamanje mina ngeke ngingene e-studio. Umuntu osazoqhamuka e-studio undodakazi. Ichwane likaPhuze Chemist. Uyena abangase bemlindele. Mina nje hayi ngisazoke ngisebenze yona le ekuthiwa iyapolitika. Ngisazoke ngibe ngoba ngingaze ngiyipromote ngaze ngiyithule ngisho kuma radio. Kodwa Gedeza uyawathatha ama-bookings? Hayi ngiyathatha ngiyasebenza impela. Hayi ngiyasebenza. Ngiyasebenza. Wabe labantu abalalela imbizo laba sebephethe inkampani nasebephethe amabhizinisi sebephethe abantu abakwaziyo Gedeza. Hayi ngiyasebenza bayangizama abanye abafowethu. Bayangizama ngoba nayo kodwa ilokhu iGNU ibuye yaba nama problem kwezinye indawo emakhaya ayisayilethi intuthuko. Angifuni angikwazi ukufihla mina yabona nje lapha khona umgaqo kade wenziwa lapha ngakithi. Umense ilowo nje kwahlangana yona kwanyamalala ngisho gandaganda. Kade sekuzongena itiyela asazi ukuthi kufikele eJNU. Ithini induna noma ikhansela benelungu? Induna ngeke ingene emgwaqweni ngaphandle kongqongqosho namakhansela na. Senzo ukuthi amakhansela athini Gedeza? Ngisazoke ngiye ngasekhaya ngiyozwa nami ngoba ngisafonelwa nje ilaba abangithinta ukuthi hayi bese sithi kuyalunga naku sekunakala nami ngazi ngoba ngisebhizi nami neminye imisebenzi. Kodwa sazi ukuthi kwenze njani. Ngibonga kakhulu uMntaka Blose ukuthi ungibizwe ohlelweni lakho. Ngiyajabula ngathi emphakathini wakithi philani nonke niphathane kahle ningalimazani ningabulalani nodwa. Asambe nje siyovota ukuthi uvotele bani kodwa nje ukuvota kubalekile. Ngiyabonga. Don't you dare do what I want to do. If you do it, please take pictures. I'm out.